No, awushoke. Uzohlala nje ungibuye kanje? Awu. Hey. Plus sashaya ikhefu la Hayibo, akukhefu la kuyasetshenzwa. Lalela, sicela nje uyopatrol. Hawu, abantu benenkinga nje kapteni bazofona basho sacela nizosiza ngento ethile. Nami uthi Hamba uyopatrol. Thwala lishisayo mfana wami. Yandoda, you are under arrest. Hayi ubuhlulani manje. You are just a suspect of nothing. Uthutha ingoba le uthotha ungibophe. Angisathi uqhamuka la buhamba ucula. Eh bengicula. You are under arrest for singing in public. So everything you say will be used against you in court. Sambe baba. Hawu bafethu. Sambe. Hayi. Ifoni yami. Kwaphela bengishiye la kusofa. Hayibo. Ifoni yami ngoba bengishiye la. Hayibo. Meche. Meche kanzeni ngala. Thobeka. Thobeka namaseneka. Kanzeni ngala kanzeni ngala sizokhuluma ngeke madoda. Angikhathele nina. Khathele nina amasela zinja ndini. Ukuqashisa nina nje senangitshontshela. Khathele nina, ngikhathele amasela. Khathele nina, bethi woza phela. Wangaphuma wena manje ekamerweni. Khathele nina. Lo ngaqashisa nina lana ngiyantshontshelwa manje. Ngokuphuma nje ngokuya la emnyango. Ngiyabuya ifoni yami ayisekho. Hawu. Hayi, ngeke ngeke ngeke. Ifoni yami ngiyayifuna. Ngokuphuma nje ngokuya la emnyango ngiyochama ifoni yami ayisekho. Ngifuna ifoni yami agundane ndini. Ayi, Ntshontsha kabi nje. Ngifuna ifoni yami. Uma usuthathe Ngifuna ifoni yami. Inkinga yakho manje. Ngifuna ifoni yami. Hayi. Le mabona ufuna ukuthi wena udukelwe ifoni manje. Sala ndini, uyayibuzisa. Uyazifuna yami intshontsho wena. Ha, sitshotshwe yimina futhi manje. Kahle le mama, ungazi nje uye kude. Thatha nayo ifoni, fonela ifoni yakho. Uma ukuthi izokhala kulowo muntu loyo, uzobe kuyena entshontshile yokusibangela isicefe mina. Suyivalile ifoni yami, soyifonela kanjani ifoni yami suyivalile? Intshontsho wena shuthi. Letha ngifonela amaphoyisa. Amaphoyisa azoxazulula le nto le. Hawu, amaphoyisa. Asenihamba-ke manje. Ngefoni nje amaphoyisa. Singazifaka amaphoyisa amandla. Ake, Captain, nasi isigebengu ngifike naso sipawuda. la. Isigebengu futhi manje. Wenzani? Lo ngimbophele ukucula in public. Wena usuyagula yini? Sukela nini manje umuntu umbophe umbophele ukuthi uyacula? Sekuyi-crime manje ukucula. Yazi mina usengibophe wena for i-wrong arrest. Ya, mbophe, mbophe. Ayethula wena out futhi. Hawu icala, ngivele icala Phuma. ke. Hello? Yebo sisi, ngilahlekelwe into zami la emqashweni kaMzimela. Emaphephetheni kagcina induku. Bengicela nizophenya. Okay, siyeza manje. Ngcobo. Khona icase evelayo la. Okay. Kokuqala uhambile la. Wabopha umuntu, wambophela i-license drive into engahaze ngizwe ngayo. Wabuya, wambuyela nomuntu uthi umbophela ukuthi uyacula in public. Angikaze ngizwe ukuthi umuntu mina uyaboshwa boshwa ukuthi uculile. Okay, njengamanje uphindela ngaphakathi kagcinile. Kune case evelayo. Futhi this time ngihamba nawe. Yakuhlula. Know that you are fired. Kwende kanje. Amen. Nisifonelile nje la ekhaya. Sasicela ukuzwa ukuthi inkinga ikephi. Lamasela lawo. Awu 3. Athatha ifoni yami nawaqashe la kwami. Sengiyisela ke. Hayi bhuti kahle ngosengiyisela njalo. Ngingakaze ngayintshontsha ifoni. Usungibhedela wena. Hayi. Yazi le phone ngabe ngithi asiyifonele kodwa obvious vele isigebengu sesiyicimile. Wena ndoda engena ngemuva emotini, iphi ifoni? Habe, angiyazi mina ifoni thiphi. Webhuti. Ngempela ngempela ufunda le foni. Hawu. Angiyazi mina ifoni, angiyazi ifoni, angiyazi. Sisi lapho. Lo nendoda engafuni ukondla ingane. Ifoni. Hayibo, wentombazane abantu lala ungazongigulela wena ngiyazabi ifoni angiyazi. Yabona captain. Labantu laba ngabe sebesibabopha bonke nje. Manje inkinga isihloko sethu sincane ngoba isanda kuvula phela la police station. Kodwa le case le ngizoyisolve. Yabona wena mfowethu, ifoni yakho ngizovele ngikuthengele straight kuze sonke le case le ngizoyisolvayo. Futhi angenze kanje, yabo, angivele nje ngikunikeze cash le mali yakho. Manje iyimalini ifoni yakho? Hayi yabona baphoyisa, ngiyabonga kakhulu. Leya foni yami ibiza kakhulu. Ifoni yesimanje le. Iyimalini? 2500. Eyini yona? Eyini yona? 2500 le. Hey, shit. Bese la ifoni yami sigebengu ndini. Bengazi ifoni yami kuwena. Yazi le foni yami inento zami ezibaluleke kabi. Captain Khumalo, I caught the thief. Case is solved. Ndoda, you are under arrest for stealing your landlord phone. Asambe baba. I'm so impressed. Nawe ke landlord, you are under arrest for trying to scam a police officer. Sam. Kuthiwani mntwana? Sam, Sam. Oh, ngizwa asambe.